kanti ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Kusuka umsindo ezinkundleni zokuxhumana lapho khona abalandeli be-Real Madrid bevuke ngolaka bebesho kumudla ephila uKylian Mbappé besho khona ukuthi akabuyele eqenjini lakhe le-PSG kulandela ukungenzi kahle kwakhe kule sizini eqenjini le-Real Madrid. Umbukile zonke lezi nkulumo nje ziza muva emva komdlalo we-Liverpool kanye ne-Real Madrid okuyilapho i-Liverpool inenebule i-Real Madrid ngamagoli 2-0. Amagoli ashawe nguMcAllister kanye noGakpo esombeni sesibili. Umbukelo okucasula kakhulu abalandeli be-Real Madrid ukuthi lo mdlali uKylian Mbappé uhlulekile ukulwela iqembu ekunqobeni lo mdlalo waphinde washoba i-penalty kick. Umbukele umdlalo olandelayo we-Real Madrid ungesonto leli esiya kulo lapho khona izobhekana neGetafe ngehora lesi-5 ntambama. Mbukeli bekuzonakele bengikuphathele zona kuleli hora bekuvo lakho comment section. Bese ngikubamba kwenye video elandelayo mina sengiphuma kanje usale kahle.